kwi-genealogy kaJesu kwakukhona noRuthi, kukhona abantu ababengavele esizweni sakwaJuda. Now lithi izwi lenkosi bazalwane, kahle kahle bona uIsrael ulindele ukuthi from the start to the finish genealogy izolibithe Juda. Yeah. Uma ngabe kufika uJesu kwi-genealogy sekukhona noma kwisizalo sakubo abantu abangabona abantu abamaJuda, lithi izwi lenkosi bamrejecta for that reason. Now lithi izwi lenkosi kwase kwaqhamuka futhi uthobani igama elithi Gentiles, abezizwe. Yeah. Leli gama uma ngabe lilodwa lichaza ukuthi unani-Israel noma unani-Jewish. Okay. Alibonga ivangeli. Baliqamba leli gama baliqanjisa ukuthi kwahlangana umuntu ongayena umJuda nongayena umJuda, bakhipha umuntu ongayena umJuda. Okay. Kodwa lithi izwi lenkosi lithele litshe uNkulunkulu alithumelile ukuthi uIsrayeli wakhe ngalo, uvuse ngalo okulahlekile, ulinqaba, kuthiwa saqhamuka thina. Yeah. Salithatha salenza inhloko yegunya. Yes. Ila umuntu makahope athola khona insindiso. Yeah. Ingamfanele ingazele ngisho na sasindiswe. Kodwa lithi izwi lenkosi uIsrayeli awurejectiwe forever. Incwadi yamaRoma kusayisikhashana uIsrayeli urejectiwe ngoba kwaseqaleni insindiso kwakuyiya. Yeah. Kuzisikhathi bazalwane la khona uIsrayeli uzonikezwa a special time sabo ukuthi bayamukele le nsindiso. Yeah. Kodwa thina okwethu kwaba yiphutha nje lokuthi uIsrayeli unqabe insindiso eza ngoKristu, sayamukela kanjalo. Yeah. Kwakungasilungele, kungasifanele ngalendlela yokuthi uma ngabe uIsrayeli ubuka eGentile wawubuka umoni engashongo lutho engenzanga lutho. Yeah. Lithi izwi lenkosi ngisho bangabe umuntu wezizwe fana ngesinagogeni lakwa-Israyeli kwakudingeka ukuthi asokwe ngoba ngokwakwaJuda buthi uthobani uma ngabe usokiwe. Lithi izwi lenkosi uIsrayeli izingane zabo before nje zibe abafana yikhule zayisokwa zincane, kuwusiko lwabaJuda lona. Now for umuntu nje owezizwe ukuze angene akhulume nomuntu wakwa-Israyeli kwadinga ukuthi naye asokwe. Yeah. Lithi izwi lenkosi ngelinye ilanga umpostoli uPaul ehamba noTimoti engasiyena umJuda kwadinga ukuthi naye amsheshise amsoke, especially ukuze angene esinagoge akwazi ukukhuluma nabakwaJuda. Yeah. Lithi izwi lenkosi uma ngabe umpostoli uLuka engayena umuntu wakwaJuda nabo babemrejecta ngalokho ukuthi ungasitshela ukuthini wena. Ngendlela umuntu wezizwe wayebukelwa phansi ngayo insindiso wayengayifanele ngayo. Babebona ukuthi uma sikhuluma nabo siyabangcolisa. Lithi izwi lenkosi ngisho ungene ethempelini umuntu wezizwe wayengakufanele. Ngiyabona mina sesingena size sime epulpit kwakungamfanele ungene ethempelini, ukungena eJerusalem. That's how far uIgentile yayikude nensindiso. Kodwa lithi izwi lenkosi kuRomans ku-Ephesians 2 lapha kuverse 11 and 12 uthi uPaul Paul khumbulani phela bantu bezizwe ukuthi nani lahliwe nitshingiwe ningafanelwe ukusindiswa kodwa khona sesisondeze eduze. Uthi ngesingisi he has brought us closer to God. KwaNkulunkulu uma engabe buke emhlabeni sasi
ingaveli ngisho kwimap yakhe.